Ngithi uyakhumbula ngalela langa siyophuza uze uhamba nobhuti lo abangani bami. Ngiyakhumbula. So bengifuna ukuconfessa ngalokho. Kunento engayenza and engiyisolayo ngayo. Wenzani futhi? Ngalesa sikhathi siyophuza kwakuyinto kahle kahle eplaniwe. Njengoba sahamba siyophuza Ngadayisa. Ngadayisa. Kunento eyenzakala kuwena njengoba ulele embhedeni kungenxa yami. Sanibingelela bonke babukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli nolungisa namhlanje. Namhlanje sivashele usisi omncane othi-ke na lungisa kule mfihlo engifisa ukuyikhipha la ngiyitshela umngani wami. Ngicela ningisize ngikwazi ukuyidlulisa kuyena. Sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Siyaphila. Cela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi-ke na uqhamuka kunendawo. Sanibonani, ngiqhamuka eBergville ngokuhlala. Ngibhalele la ku-Black Life ngoba ngifuna ukuconfessa kumngani nami ngento engayenza kuyena engazi. Okay, wenzani kumngani? So umngani wami si-close nje, umngani ngamdayisa kwabantu bokufika engazi ngenxa yokuthi ngithanda izinto ngangifuna imali. Okay. Since ejitshe seduzane nginokuzwana nabo abantu bangaphandle nje ngiclose nabo. So oyedwa wacela ukuthi kumele ngimtholele iVirginia uzongiholela imali engango-10,000. Okay. Manje engizoconfessa la ukuthi umngani wami akazi and uyagula ulele embhedeni into iserious. So wena wamdayisa kanjani? Kwenzakalani? Ngamheha nje ngokuthi sihambe sephathini njengomngani, sihambe nje siyo have fun. So ngambiza ukuthi kunephathi enzakalayo kube khona abantu since yena engabazi labo bantu ngikhona mina ngobe ngihamba naye. Waqala shona le nale ngamgcine ngimkwazile ukuthi avume. Wavuma ke sahamba ke saya ephathini kwabamnandi. Ubhuti lo sasisixoxile naye wayesemazi vele. Sifika nje useyamazi ukuthi nanga umuntu engihamba naye azomthola. So wena wazi ngani ukuthi umngani uyi-JJ into ade nivele ni-open nixoxa ngayo? Nje si-close uyazi indaba zami naye siyaxoxelana nje. Okay, so ubhuti lo wokufika efuna iVirgin kwakuyinhloso yakhe? Inhloso yakhe ngazothi uyathwala. Okay. Uyathwala ngayibeka kanjalo. So kusho ukuthi kwakukhona into ayifuna kwetshitshi. Okay, but-ke naka hayi ukuthi mhlambe into yombulala wayefuna ukulala nalo noma wayefuna ukwenzani? Wayefuna ukulala nayo nami anginayisho ngoba kangichazelanga. Wethi nje ufuna itshitshi. Okay, so lo mngani singasho ukuthi-ke na senifana nosisi noma umngani nje bayahluka abangani. Khona abangani-ke na esendlule kubona na into eziningi uzuthi ayosisi wami phela lo. Khona umngani othi hayi umngani ngoba ngimjwayele. Umngani onjani? Umngani nje si-close sefana nosisi wami. Ngisho nje ukuthi i-best friend yami. So ngo-10,000 wakwazi ukuthi umdayisa. Kwenzakalani-ke uma usephathini? Sisasephathini. So kwaphuziwa shuthi ubhuti khona into ayifaka kuyena esiphuzweni sakho sisi. Ngoba kuyena umuntu oxolile otshwaleni. Washa nje amaglasi awu-2 ewayini. So wafaka enganakile. Kwase emva kwalokho esehyper kakhulu edaka ukudlula thina sonke. Yabona nje wesedakiwe. So ubhuti wayelokhe eyisondeza kuyena eyisondeza. So nami khona ngangihamba naye. So sadecide ukuthi akuvele kube 2x2. Okay. Umngani nami ngamtshela ukuthi okay aka-stick kulo mina ngizosticka kulo. Washona lena le ngamtshela ukuthi ngeze ulale naye just nje ukuthi sihlale siphuzele kube 2x2 wathi ayikho inkinga. So saphuza kwaba right kwakufika la kumele khanjwe khona. So umngani nami vele abo nje akasiyeni lo muntu lo. Abo useyalawulwa
ngoba vele khona into efakwe esiphuzweni asiyeni lo muntu lo esifike uyena. Ngamtshela ukuthi mina asikabuyele endlini, ngihamba nalo engihamba naye, nawe hamba naye lo sengikhulume nawe, ngeke azalale nawe, vele wena uyitshitshi, uzomtshela nawe ukuthi uyitshitshi, just ukuthi nginqena ukukushiya la, mina ngihamba nalo nawe hamba naye. Ngabona ukuthi ngathi akathandi, ngamtshela ukuthi ngizodlula ngimthathe imsisamba, akangithembe, ngiyabathemba labantu ngihlezi ngiphuza nabo, Abangani bakho. abangani bami nje si-close, ngiyabathemba. Wagcina ivumi kanjalo-ke. Okay, so le mali lena ukunikeze before afika umngani or after umsebenzi usuphelile? Wanginika before afika umngani obavele. Okay, so manje umngani-ke kwenzakala nephathini wahamba nalo bhuti noma kwenzakalani, like ngicela ungibeke isithombe nje. Umngani wahamba naye ubhuti kwayiwa endlini. Into angakayenzi mayisoap. Bengikayenzi. Wahamba naye kwayiwa endlini, nami ngahamba naye lo engihamba naye. Yakwaba into kanje. So ngakusasa-ke umngani uthini? Ngakusasa umngani umuntu ungasakhumbuli kahle. Yabo uma uphuza kakhulu u-blackout. Wayitshela uthena u-blackout ngoba utshwala kabujwayele. Nami ngamtshela ukuthi hayi ngoba utshwala obujwayele mnganami. Kodwa washo ukuthi engathi khona into eyenzakalile kuyena akazizwa kahle. Yabo ngalokho ngishona le nale ngithi hayi mhlawumbe utshwala. Ngoba phela mina ngase ngazi ukuthi kwenzakaleni. Ngishona le nale ngimi-avoid amevusa lo topic ngithi hayi mngani kahle utshwala yike into eyenzakalile kuwena, wawudakiwe nje ngoba utshwala obujwayele. Okay, so manje-ke yini le esiyenzakalile usubona ukuthi udinga ukuconfess? Inkinga iqala lapho uyagula nje, umuntu olele embedeni, uyayichamela, yabo uyayimoshela nje. Umuntu oneswayo usefana nengane encane. Sure, this one inzima kakhulu-ke. Okay, so manje-ke mase ufona uconfessa, ucabanga ukuthi izoyaphi relationship yenu as abangani, because ngoba uthi yena benosisi, ucabanga uzofila kanjani ukuthi walahlwa wena? Khona ngiyazi ukuthi uzofila bad futhi angiboni ukuthi sisazoba close ngaleyo ndlela ngoba ngimbethrayile. Inhloso yakho yoconfessa yini? Ukuthi nami lento le siyangidla mase ngimbuka umuntu nje. Isiyangidla kakhulu ngoba wafakwa yimi. Lo 10,000 wawenzani? Ngathenga nje iPhone ningubo zokugqoka. Phela. Yeah. Kodwa wasacrifice injabulo nomngani wakho. Abantu bakubo bayakwazi wena? Bangazi. Injani i-relationship yakho nabo ngoba uthi uselele embedeni uyahamba uyombheka wenzani? Bayangazi nje sebengithetha njengengane yabo nabo ngoba nje sukela e-primary sihamba nayo umngani. Abo nje si-close sebefana ukuthi ngingane yabo, bayangazi ukuthi mina kuphela umngane akho omkhulu. Lo wenza lesimo lesokuthi nize nishintshane ngemali efuna i-virgin, uyamazi uphi nisana i-relationship naye? Kade ngagcina ukukhuluma naye kodwa nje umuntu ohamba uyangithinta kodwa ukuthi akahlali la. So mayikuthinta usuke kuthintela nethi ufuna i-virgin noma ufunani? Usuke ufuna amanye ukuthi ezwe angibizi ukuthi size sizophuza nje njengabantu abazanayo. Okay, so ngomngani wagcina ngayo ukuthi yena umnikeze umuntu oyi-virgin noma khona abanye futhi wa-trade ngabo? Yena kwase umuntu wesithathu umngani. Umuntu wesithathu. Kwakukhona abanye ababili engangibazi safunda nabo esikoleni. Oh, okay. No, asithembe ukuthi umngani uzokwazi ukuthola usizo ngoba uzobe sene-clarity mhlawumbe ukuthi kwenzakalani kuyena. Asimthinte simazise ngalolu daba. Asithembe ukuthi yena mhlawumbe nizokwazi ukuthi nithole isixazululo. Asimthinte umngani. Okay, asimthinte. Hawu. Nalo livaleka. Angazi noma i-network yini. Okay, nali ring. Sabana sisi unjani?
Ngiyaphila. Ukhuluma noLungisa la ka-Black Life TV. Singakwazi ukukhuluma? Okay, ngihle nodadewethu omncane lana othi kunemfihlo afisa ukutshela yona. Ngisacela umlalelo. Mnganami njani? Uyezwa ukuthi ukhuluma noba? Uyezwa? Ngiyakuzwa. So ungathuki mnganami, ufonelwa inamba ongazazi. Ngibhalele la ka-Black Life ngoba ngifuna ukuconfessa. Ufuna ukuconfessa. Uyakhumbula ngalela langa? Uyangizwa? Ngiyakuzwa. Ngithi uyakhumbula ngalela langa siyophuza uze uhamba nobhuti lo abangani bami. Ngiyakhumbula. So bengifuna ukuconfessa ngalokho. Kunento engayenza ento engisolayo ngayo. Ngalesa sikhathi siyophuza kwakuyinto kahle kahle eplaniwe. Njengoba sahamba siyophuza Ngadayisa. Kunento eyenzakala kuwena njengoba ulele embhedeni kungenxa yami. Mana uthe kwenzakalani? Ngithi njengoba ulele embhedeni kungenxa yami. Kwenzakalani ngicela ukuthi. Kanti nodaba phela. Wenzani? So njengoba sasile ukuyophuza njengoba ungazi ukuthi mina ngumuntu oyithandela izinto mngani. And nginokuzwana nabantu bangale bokufika. Kwakuyinto vele eplaniwe ukuthi ngimtholele ivagina. Mangimtholele ivagina kwabo wena ofika engqondweni yami. Njengoba ubona ngithi uma uvusa le ndaba le abokukhilizisa ukuthi hayi adlule lapho kwangenxa yotshwala. Ingoba ngisuke ngidliwa yinto. Nala ufika uzotshela umndeni wami. Angizwanga? Uthi ufike la uzotshela umndeni wami. Ngizotshela umndeni wakho. Angithi bengiqala ukuthi bengifuna uqale ngikhulume nawe kuqala. Yeah, manje bethu uzokwenza kanjani ukuthi ngibe right? Uyabo njengamanje inenkinga mfethu. Kukhona bengimtholile ongakwazi ukwelapha ngokwesintu. Ngicela ufike uzotshela umndeni wami konke lokho mfethu. Manje kanjani enjalo ngisefa kangaka. Alright, bengicela uqale ngichaze ukuthi kwenzakalani kuqala wazi before ngize ngizokhuluma nomndeni. So njengoba ulele lapha embhedeni mina into engayigayina ngawe ngagayina u10,000. Ubhuti wanginika u10,000 ukuthi ngamnika wena. So lento iyangidla mengikubona ulele embhedeni and nami singinaleyo angisalali kahle ngoba ngiyazi ukuthi ngidliwa unembeza. So ngazama ukuthola abantu abangakwazi ukusiza kulesimo kusona. So khona bengimtholile and ngimisela ukuthi ngoba uyazi ukuthi nothing for mahhala ngizosikhokhela leyo nyanga leyo ukuthi ikulaphe. As long ulaphekile mnganami. Ngiyazi ukuthi abonge ngikubetray. Ngizokhuluma noma ngiyacela. Kanti iphumile ngibhekene nazo njengamanje. Ngicela uzokhuluma noma siyamhambisa manje.
ngiyacela inkinga into ngempeleni naso naphezulu kokwenza ngisenjalo ngiyacela ukufika kona ngiphathe namahewu. alright. Kwazi ngisho ukudla nje angileki yabuya nelonda ngisho umlonyeni ngiyacela. Alright. Ngiyaxolisa ngento engayenza kuwe. Ngicela ukuthi uzokhuluma nomndeni wami. Batshele. Emveni kwalokho bese ngihambisa nje Alright. Alright. Ngizofika mangithola isikhathi ukuthi ngisanokusaba. Obala bakufonele. Angizwanga? Obala bakufonele. Abangifonele uBlack Life. Okay. Alright. Uzofika nini? Ngizokwazisa ukuthi ngisanokusaba kodwa ngizokwazisa kona ufika ngizofika ngoba ngifuna ube right. Ngicela ukuthi usheshe mngani. Ngicela ngikho-right. Alright. Ngibhekene nabo ngicela ukuthi ungathathi isikhathi. Alright, ayikho inkinga ngizofika. Yeah. Cela nje ukungamcini. Ngiyamuzwa ukuthi akekho right. Uzizwa kanjani umuzwa ekwiposition kanje? Yo. Angikho right. Ngizizwa njengomngani obhedayo. So ukhona ngempela umuntu wesiZulu osumtholile ozokwazi umsiza? Yebo khona. Uyamuzwa ukuthi yena akadinelwe ufuna nje u-desperate for usizo. Ngoba uthi usazocabanga nokusaba mhlawumbe uzoya nini kuyena? Ngizohamba ey'nsukwini ukuthi bengisazokhuluma naye ubaba wethu uzomsiza. Bengabuyeli mina wezonginika i-date yokufika. So ngifuna ukuya emndenini wakhe sengazi ukuthi usunakho konke. Mhlambe futhi ngangcono mawuqhamuka usufika naye lo baba. Kungangcono. Mhlambe ngangcono bangehla nolaka bebona usizo ukuthi nalo selifikile. Obviously fanele badinwe. Ubalimazela ingane abebecanga ukuthi umngani nayo. But-ke asithembe ukuthi kuzolunga konke. Nizolake ke babukele emakhaya. Sometimes ifanele sibabhasobha abangani kodwa namhlanje nje hayi ukuthi ke nasizothetha sithini kodwa nje ngoba ethi umngani usemtholile umuntu ke ozokwazi ukuthi amsize umngani wakhe akwazi ukuthi alulame simzwile ukuthi uxinekile so asikwazanga ukuthi ke na ngilokho ngimxina ngenzela ukuthi na aqhubeka aphefumula agcine lamandla nawo njena. Siyabonga kakhulu ke siwu Black Life TV nguLongstar. Please don't forget to share, like and subscribe. Sithanda kakhulu.